Ngibekele igama lami nguSiphiwe Ngantombela bengicela nje uma uqala ungena kuleli khasi ugofoze usubscribe button ukuze ke uzothola nje bafethu okuningi esikwenza ke kulona leli channel. Bafethu asiphinde senikhumbuze subscribe ngimosha idatha kodwa nje usuyibeke emathubeni ukuthi ube umuntu oqala ozobona umbukisi sisuke ke sufaka mhlambe ngaleso sikhathi leso. So bafethu ungakhohlwa ke ukulike, ucomment, ukushare. Ucomment bafethu uyasiza thina njengoba ke usibona nje sibancane uma sisebenza udaba siyakwazi ukuthi sibheke lapha nama comment ukuthi bafowethu mhlambe udaba mhlambe masingakwazi ngosiqede noma mhlambe masiqedile kodwa mhlambe masibhekana nolunye udaba mhlambe oluzocisha elifine nalolo mhlambe iziphi izinto mhlambe singayigwema noma singakwazi usiqaphela ukuze sikwazi ukuthi udaba mhlambe libe impumelelo ngaleyo ndlela wena usukuthanda ngayo bafethu. So njengamanje ngithi nje ungakhohlwa fethu download i-app yakho EasyBet sebenzisa i-promo code ethi ke ZOSO ZOSO. Mayibeka nje bafethu amathubeni right kabi lapha ukuthi uhlomule imali ubheje ibhola ubheje lama game lapha uhlephulela imali ya. So bafethu njengamanje kunodaba lapha esifisa ukuthi ke sililungise sifisa ukuthi sili-attende njengobona nje lapha eceleni kwami ngineqhawe lami la elizokwazi lizosilandisa ukuthi kwenzakalani ngempela. So qhawe lesizwe asibingelele bebhudo omdala kuhamba kanjani? Kuyaphileka mfowethu yize nje umoya ungaphili. Yebo. Qhawe lami mina mfowethu ngiyalwazi udaba lakho kodwa njengamanje ngicela ukuthi mhlawumbe uchazele umbukeli ukuthi udaba lakho luthini kanjani ubani wakabani udaba wawuphi nendawo. Mfowethu igama ngobongani Qhawe lesizwe isibongo ngwakamkhizi. Ba ngokudabuka ngilapha mfowethu kwaMashu. Oh yeah. Yeah. Manje qhawe lami into engilethela inzima kakhulu ngoba senginesikhathi ngubhalela ngingakutholi. Yebo. Ngifune ngakufuna kusho ukuthi mhlawumbe umuntu osiza abantu abaningi abaxakekile ngiyembona. Xolise qhawe lakise kunjalo bhudo omdala. Ya udaba lo kanjani qhawe lakho udaba? Mfowethu sashoma ngomfana omncane wakithi. Yes. Manje mfethu lo mfana omncane wakithi usehlala ezintabeni zakwa Clermont. Yeah. Lapha ekhaya nje usaphenduka umdlwembe. Yeah. Into engaphenduli, into ongayazi, into engekuyichaza. Yeah. Into ekwazi ukubeka mina isandla ezingikwazi. Hayibo. Into eseyashaya ngisho ubaba mfethu osizalayo. Hayibo. Nomama akasekho. Lo muntu kufa ngabe ngithembele kuye ukuthi uhleli nobaba mengisematohweni. Kodwa lo muntu yena osenza kanje. Wavela wadunyelwa ugogo omdala isalukwazi mfowethu lo muntu ungaphezulu ngisho kwanami. Oh yeah. Wavela uhamba ohlala naye mfowethu. Oh yeah. Sithi sizama izaba sokuthi ke sihambe siyomlanda mfowethu. Safike saba nenkinga. Yeah. Asishawanga kanje. Nishawa. Yena uvela uqobo uvela phuma nomuntu wakhe angazi noma usowubaba wekhaya lapha noma useyini noma usenjani uvela avuka umbhejazana ngimaze namandla kangaka. Yeah. Yemfethu ngikhuluma nje nanka amanxeba la. Ngakwazwa uyena. Hayibo. Ingane mfowethu Mana mangaka amanxeba la? Mathathu mfowethu ngivika u7 lo. U7 lo hayi nokuthi yini manje u7 ugwaza kuphi? Gwaza kuphi? Ungigwaza khona le sizama emzini ngakama emzini lesasithi siyomlanda khona. Hayibo. Okudlula lokho ke ngihambe ngiyetohweni. Hayibo. Mangibuyele etohweni ngiyafonelwa ekhaya. Usefikile ekhaya uthi uzosigcwalisela. Usefika ubulala ikhehla ngenduku. Hayibo. Njengoba ngisho nje mfowethu ukuthi sekukudala ngizama washaya ba ikhehla liuba ikhehla ubaba wakhe noma. Hayibo. Uphuma kuye. Hayibo. Udaba ke enibhekene nalo uke wasinabela umfowethu wasinabela sase sibona ukuthi mhlambe kumele mhlambe usize kubaba sike sisozo ukuthi mhlambe yena mhlambe uthini ngalesinqumo ngoba baningi kakhulu abantu esesibasizile ngoba shuthi lumabona kude njengoba usibona nje. Indaba ende ndodana. Yeah. Ebuhlungu. Yeah. Kwazise mina sengimdala ngibona nawe baba. Njoba nje undodana enilandile mhlambe ngiyacabanga ukuthi unixoxela udaba lonke baba. Yebo. Hayi ndinomfana la. Yebo baba. Umfowabo omncane. Yeah.
hayi umfana oswavele wavuka indlobane yisilwane uqobo lwaseyazi ngiyamesaba wabona uvele ushawe ingane umdala kanje ubone nje fana la umhlathi wawutshekile lo mfana uyinswela bo uqobo lwayo uthandana nomama osekhulile nje kunaye ba akazi noma wathatha ubuhle ngoba cha yena ngathi umuhlanyana phela hayi manje hayi umfana uyasangana ngalendlela ukuthi sathi sifikile khona wangafuna ukuzwa lutho wangikhwela ngesibhakela wangilimaza ngabuye esibhedlela mfana ngasinda ngokulambisa nakuba kube wayengekho yena undodana mhlambe ngabe ngafa naye wasinda sasinda nje ngokulambisa ibhlungu kakhulu impilo yami bafana ibhlungu impilo yami mathatha nxese baba nxese ibhlungu kakhulu ngicela ningisize ndemzana ngicela ningisize ngicela nje nizame ukuthi ningikhulumela naye ngazi ukuthi ngeke azehlule lezi goma zakho uhamba nazo ba ngiyacela ba umuntu mfana wami ngiyacela hayi nxese baba nxese baba nxese baba Abona ke madoda nje abe ngizama. Lale uqanga mdala kunawe phela. Uqanga mdala kunawe phela wena ngekuloku ungijwayela kabi wena. Yes. Ngaloku ungijwayela. Moya. Uzongijwayela phela manje. Uqala wangigwaza. Ngazongijwayela wena mfana. Uqala wangigwaza wena. Yes. Wenza lana. Uhlangana lapho wena ikilana ohlala nengane encane. Ha. Ngihlalela kamnandi nento Hawu. Yazi. Siyabona nje. Emfethu lentwana iyajwayela lentwana le yangikwaza lentwana. Manje ngizela angithi ngizela kahle abona ukuthi yenza njani. Ngikhuluma amasimo lentwana. Yes phela awehlisa umoya manje. Hayibo. Awuyini manje? Woza. Awu phela umjitha lona. Woza. Vula la. Vula woza. Woza. Yes vula umphini. Vula woza. Vula. Vula la wena. Woza vula. Woza. Nase sinyisana. Woza la. Ngengene lento yakho la kimi. Woza sana, woza la, yewena. Woza la sikhuluma. Qasha ubaba wena. Nanga umuntu la. Hey. Ikhamba kanjani? Mana. Wenzani? Wasiphila nje emhlabeni so bafethu kunodaba la esike salenze emasontweni noma inyangene ezadlule obelithinta ke usisi kanye noBenten wakwazi ubhuti wakhe wagcina ke washana ubaba wakhe so babona ke abafethu ukuthi saya ekhaya khona lapha ya safike ke sakwazi sabuya naye umfowethu lo ohlala ke nomama lapha ke ngithe makusenjalo ngathintwa ke umndeni wakhona kwaGumede ngathintwa nangubhuti okulapho khona wangitshela khona ukuthi cha mfowethu nathi siyafisa ukuthi sobhodla ngoba umakoti lo ohlala naye mfowethu loya umakoti kabhuti wakhe okusho ukuthi ubabezala wakhe lo bese kuba umakoti kabhuti wakhe lo umakoti kabhuti wakhe yes so wasesho ukuthi uyafisa ukuthi ke nawo bezobhodla bevezela abantu ukuthi kahle udaba lonke lume kanjani
ngoba nathi besisathukile nathi ukuthi khona umuntu nje usengavela aphume avele ahambe ohlala nengane encane so nje nathi besisathukile so ingakho ke mhlawumbe umfowethu eke wangithinta waseke ngase nithi bayi mfowethu somvakashela mase umuntu mhlawumbe senalo ithuba njengoba namhlanje sesinalo ithuba lokuthi mhlawumbe simvakashele sibusiza ukuthi mhlawumbe bawusichazela bethi mhlawumbe ke ngalo lonke udaba mhlawumbe kwenzakalani kugcine sekunje sanibona baba njani siyaphila kakhulu siyaphila kakhulu yeah qhawe lesizwe sibingelele bhuti yebo bhuti njani yeah siyaphila siyabonga so ngicabanga mhlawumbe qhawe mhlawumbe ungangichazela nje mhlawumbe ukuthi uchazele ababukeli mfowethu ukuthi isizathu kahle kahle wabona kuphi wabonani mhlambe njengoba sesifike la mfethu yebo mfethu lapha ekhaya kwaGumede sinenkinga baba yeah ngathini besino umfowethu unomuzi lapha nje ngaphesheya yeah umfowethu besebenza enanemqasho enanengane futhi akayithola ngaphandle washada nomakoti uthe mase eshonile umfowethu yeah ay sidezeke simnakekela kumakoti sihambe somhlola wakunanemqasho uhlala neziqashi lapha manje kumele subheke umuzi omfowethu uthi ungaxhaphazeki egcineni awu kwamba sengiyabona mina umuntu obuye ehambe eyiphuzele nje ngama weekend manje ngiyabona ngelinye ilanga ubona umakoti nokuhamba nomfana omncane bengena lapha endlini ngelinye ilanga ngibizeke ingane omfowethu sithe ukukhulakhula ngiyibuza ukuthi simo njani lapha ekhaya ishithi bamncane impilo ayinhle kahle umama lo sihlala naye akasasinike imali yokhera yasiniselela nangezinto ingane yakhe endala ekaba ingane yakhe endala efikile emshadweni efikile izala nobaba noma izala umfowethu ngaphandle izala umfowethu ngaphandle kodwa nje umalokazana wethu le wife ivele ikhona uze la yena ezogada zona lezi ngane zomfowethu manje ke akasayiphilisi ngendlela njengengane zakhe lokuhamba umfowethu ngihambe ke ngikhulume nawo umakoti hayi ngoba ngumuntu ophuzayo ke mina ngithathisa nje kwesiyabhu yapho ngoba nangelinye ilanga ngathi mangikhuluma naye ngimtshela ukuthi makoti kumele ungivumele ukuthi ngideze ngizogada la ekhaya hayi ngoba sengifuna ukungena shuthi ke yena ngokuthanda kwakhe ngokubona kwakhe wabona sengifuna ukungena kanti ngibalekela ukuthi lapha kuhlala iqashi uma kuhlala iqashi lezi iqashi ezihlalayo la zizokwenza noma yini ngoba akasekho umuntu wesilisa kanti futhi ekugcineni kumele bazi ukuthi ukhona umndeni wakulomuzi asikho isidingo ukuthi bengenza noma kanjalo umakoti wabona ngenye indlela ke ayo kwaba nokuphikisana hayi nganganaka kodwa ngamethulelo baba ukuthi ingane ayihleli kahle lapha futhi kunomfana omncane sengihlale ngimbona engena kuleli agceke lomfowethu kuzothi kuyamina baba elwe nami makoti ake kuye wena njengomuzi wendodana yakho uyobona ayo wahamba ubaba wangilalela ngelinda wazwaya ke baba wasengibuyele sengibuyela nenkinga uthi hayi lento angiyibona iyiyo uthi uganile kuyiqiniso phela siphucekile so ngophakathi wayo siphoqe kakhulu ngoba esho ndodana ukuthi wathi nami ake ngiyobona isimanga lesi esehlela ekhaya kwehla nesithunzi somuzi sikhona mina njengoba ngubabezala lokhu kuzokusinikeze ukuthi sibuze imibuzo ukuthi kanti la yasuka khona wengayalwa ngalo makoti kwasathi ukuthi ukhulele emakhaya kunenhlonipho umakoti uyayalwa emayogana kodwa indlela enza ngayo akukhombisi nje sheshe undodana azange akhombise nokukhombisa ukuthi namhlanje khona ubabezala kufanele veze inhlonipho kufanele ehlele ngezantsi uBenton kwangathi impela indoda ashade nayo wangasazi nokusazi alikho angazange alikhiphe wakhuluma ngathi ubona untanga yakhe lulu so ngifuna ukuthola laba ukuthi mhlawumbe umakoti mhlawumbe noma undodana wakho lo sadlule emhlabeni engathi ngalala ngokuphumula mhlawumbe kwakunjani ukuzwana mhlawumbe nokubambisana phakathi kwenu mhlawumbe naye mfowethu lo ngasekho undodana hayi kwahamba kahle kakhulu esekhona kwahamba kahle kakhulu kushintshe nje manje angathi makwenza ukuthi indlela aphuza ngayo yini utshwala sebomlimaza ingqondo yini umakoti uyaphuza nawo uBenton futhi uyaphuza ngoba ngathi bahlangana khona emajointini lapho njengoba bezwana kanje
so wezwa ukuthi lo kanti undodana ushone nje kunamakoteji waseyanamathela ku Ben 10 wavela kasebenzela ukuthi ifa manje likandodana nezingane kube lika Ben 10 umuntu wangaphandle. So manje ke yena usisi kwakunjani ukuzwana phakathi kwenu ndawonye kusaphila unakhunjani ubhuti? Hayi kwakungcono hayi kwakungcono hayi wengakhombisi usho ukuthi sifihle induku emqubeni wengakhombisi ushintshe nje manje ngasekundodana. Yeah, so ingane njengamanje zikuphika ingane lezi ezinye isahlala khona naye? Cha ayisekho wayixosha kwasala le yakhe efike nayo. Oh yeah. Qola ekhaya. Ngiyalingwani. Nizofunani la ekhaya? Wena bhuti uzofunani lana angishongo ukuthi angiphinde ngikubone la ekhaya. Yini uzoyifuna ngicela uthule wena baba angindingi la ekhaya. Nalamagadi enabolile nizokwenzani la ekhaya? Ngasho ngathi angindingi. Wena wafuna ukuzongena wena. Namanje futhi usazofuna ukuzongena uzolala nami lana. Ngihlala nendoda yami mina lana. Ngihlala nendoda ukuthi umuzi kwamfana upho wakho wena uzakhela ingane wakho. Wena baba ngikudingi. Cela uthule wena baba. Ngithi thula baba. Ngasho ngathi angindingi. Webhuti lalela la. Kwanawu nesitafu ngijwayela kabi ngathi angidingi la ekhaya ngasho ngathi hambani musulokho uthi mana amasimba ayidona uzothi mana amasimba baba wakho phela kuyena wami ngazongijwayela kabi ngazongijwayela ubaba zala wamawenzela ofana nawe ngazongijwayela kabi ngeke ngize ngene wena mina njengoba ubonile unjeni wafuna ukungena ngizongijwayela kabi wayefuna ukungena lona nalo baba bolile lo baba lona ngcolile wena baba angidingi la ekhaya ngithi angindingi niyangizwa singithini ngicela ningihambele nawe lapho uthi ngicela ugcine ngci